Ayikhale ungizwe umlando kamkhulu ntomba semdabakalaka samqamba ngabazemthathe evuma evunyekele semelika abangishe phamo ivumile emthaka thobulale insizwa azaningene ezolo mfana ukadla kwezama induku yakwazi ukufika phala ushaya inyanga uzolasho bani phala ushaya isangoma uzophulaphi MC ngalapha engikhona esigodini ngisemachunwini ngokobukhosi sizohlonipha ugeza sebekezile ayeye geza sebekezile ayeye inkosi yamagqokama ayeye njengomongameli wamabhinqa ngimphambili kwenu njengamanje to pay the tribute to inkosi yamagqokama nganza kwethu sekufike mina sekufike ubaba kaSicebi endimeni amabhinqa uMaskandi into yodwa ngakho ke kubalekile ukuthi ekuhlonipheni kwethu uSicebi sibonga kakhulu amaciko ayisukumile enzokufanele ngendlela efanele nafika qala endaweni esigameko abona aconfirma aphinda asithinta ukuthi sekunakele okukhuzani umfana semandaba ekanye nomfowethu eke uNtencane sikubonile konke lokho amandla omuntu awadliwa kwaZulu ngiphinde futhi ngibonge amathole funeral ukuthi umfokanala ukhombisile ubuqhawe bakhe bokulandela into kaMaskandi namabhinqa siyisizwe esibukele kaphansi. I am the president of the Bhinqa nation. I'm going to lead this nation and I'm going to lead this country. Ziyakhala manje. Sithi umndeni awududuze ududuze nathi uphinde ududuze ihlobo ududuze abalandeli bomculo ilegesi kaSicebi ngizosho nje into eyodwa ngaphambi kokuthi ngithi hamba kahle Dlamini hamba kahle Sibalikhulu ngiyakhalela mfowethu Thuthani Mfokandlovu uNkulunkulu akuthathe uphile ngoba lokho kubona namhlanje wagcina kuhamba ibhovu lakathikathika umuntu okathela ubuye ekholweni uthambokolo imbona dala ubhodlalo samangunu nenama uqubhula amanzi awungcolile lapho utogolungu zonke ingulube mhlamba akini afika qala ashiya home ashiya home uSicebi wabukela kuyibhova esakhasa efunde primary wafunda ingezo wafunda umculo university yomculo uthema ikhula ephakamisa amehlo akhe ngokwengezo nangokugqokama wabukela futhi kumthandeni umfokamanqele akufihliwa lokho nganza kwethu uma umfana omncane uyabuza emahawini amashinga wafica ngendlela wabuza emahawini wayesethi inkosi yamagqokama ayeye inkosi yamagqokama ayeye lokho ke kumlando komkhulu kakhulu sibonga umasipala semsinga ukuvuma neground sibonga kakhulu futhi nakuhulumeni wakwaZulu ukuthi afake isandla elekelele kodwa ke mina njengomongameli wamabhinqa ngoba I'm the president in waiting anginawo amandla amaningi kakhulu okwenza izinto ezinkulu engenzeka kodwa nanti iflege engamnikeza lona estage uthini kimi weKhosi FM senise nampungile efu kade nganawo wanishiya ziyakhala manje engakushaya ku Dr. Love kuyadiyazela manje kuyisigora kunjalo leli flege ngizocela ukuthi oyilunga lomndeni asondela lithathe liyisymbol yokuthi mina njengomongameli wamabhinqa ukube bengiphethe izwe noma benginesikhundla esithize kuhulumeni uSicebi ngesigameko ahambe ngaso nokumangala kwethu siyizwe nokusukuma kwenu mabhinqa ningizimu Afrika kwaze kwa inyembezi zazizathela isihlalo sikaZulu safona isilo sathi macingwane inyembezi engakezani ngathi kuhambe elinye lamankonyana akho bayede lakhipha ithimba endlenkulu obaba uNyandeni
obaba uMhlongo nomfowethu 3 second nami no Royal Chancellor ubaba Melusi Zondi ukuba sizokhala emzini wakwaDlamini nasemzini wasemachunwini. Ngicela lokho abantu bazi ukuthi umlando womuntu eselele ukhuluma ngaphezulu koba kuba ephila. uSicebi akafani nabanye abantu. Ayeye Sicebi ayeye. Kuyaqala emlandweni ukuthi kwenzeke into enkulu kangaka kukhale kuze inyembe ziyithela isihlalo sisukume sithi nanku umswane boMacingwane gezani izandla senikhale kakhulu, nanku umswane boDlamini gezani izandla senikhale kakhulu. Ngicela oyilunga lomndeni azomukela nanti iflag eliyisymbol yokuthi uSicebi, if I was the president of this country, I was going to give uSicebi a state funeral. Ungiyekise zonke intombi zami benginazo, ungiyekise umjolo ngathandana. Yini lento yenzayo, yini lento yenzayo, soyangibalekela manje. Ungiyekise zonke intombi zami benginazo, ungiyekise umjolo ngathandana nawe. Yini lento yenzayo, yini lento yenzayo, soyangibalekela manje. Kanti uthando lunjani uthando, kanti uthando lunjani we. Luphalile uthando, mase luphalile uthando, thando. Kanti uthando lunjani uthando, kanti uthando lunjani we. Awuhamba mfoka Dlamini, hamba Sicebi, geza sebekezile. Akekho wayazi ukuthi ngiyoma phambi kwe-microphone and pay the tribute to the Sicebi Dlamini umnkosi emagqokama. Ngithi osehambile emhlabeni akasabalelwa phunga, iphunga lisala nabasele. Hamba kahle mfoka Dlamini, uNkulunkulu akukhumbule nabakini bakwamukele nezingane zakho ikhule, kungabi naphunga emndenini. Kodwa engikufisayo okugcina sengiphetha, qale ngibonga kakhulu umbongiswa umfoka Ngubane insizwa ngalesikhathi sidlala ePlayhouse uSicebi uyena wayivunulisile. Cela nimshayele ihlombe umbongiswa umfoka Ngubane. Into ebaluleke kakhulu leyo. Bese kuphinde ukuthi okuphetha kwami ukuthi ngane zakwethu salinyalelwa ibhova, abadlali nabagidangoma ebhova ligulile afa kanye nalo. Ngicela ukuthi ingasiphindi leyo ngozi. It took time for them to recover. Namanje ngicela abantu abazi counseling basondele einganeni ebeyisebenza noSicebi, bazeluleke bayikhulise, zivuke ziyithintithe ziyithathe, zingafika nje noSicebi, sivuke ithathe ibrain kaSicebi sikhule naye. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela sibonga kakhulu.